Ingane kwethu sekuvele indaba zokuthi u-Ivan Sihlophe ungeniswe esibhedlela ngoLesihlanu kukubi kakhulu, kodwa-ke ongumngani wakhe kuPastor Mjosi uthe-ke usengcono uma kuqhathaniswa nesimo angene kuso-ke esibhedlela wey'ngane zakwethu. Kuthiwa-ke isimo sakhe sinomehluko omkhulu ngoba-ke useyakhuluma, konke-ke kuhamba kahle. Odokotela bathe ushawe yisifo sohlangothi kancane, kodwa into-ke ezosheshe ilungiseke, kusho-ke uMjosi. Uthe-ke noma-ke uSihlophe ongumdidiyeli nomethuli wezinhlelo zemidlalo uhlaselwe ukugula-ke ehlele ekhaya nomfowabo uNsindiso ngoLesihlanu. Isibhedlela kuso noma-ke sizoligodla igama laso, kodwa-ke kuthiwa phansi amaphaphu isimo sakhe singcono kakhulu, akukho-ke okuthusayo njengamanje. Kuthiwa-ke isifo noma-ke simlimaze isandla nonyawo, kodwa-ke odokotela bathe-ke basacela ukumgcina-ke kancane, bamlule-ke noma amasonto amabili esibhedlela wey'ngane zakwethu. Hawu-ke abantu-ke bayakhuluma izinto ey'hlukahlukene-ke ey'nkundleni zokuxhumana, sengathi insizwa ingalulama wey'ngane zakwethu. Mina sengiphuma kanjalo, ungakhohlwa ukucindezela usubscribe uzokwazi zonke izinto esiyiphosta kuyona-ke le channel.